la kusukela ngomhla ka1 kuya ku7 August kusuke kubukelwa nje into ye World Breast Feeding Week lokuthi ke ukondliwa kweingane ngendlela yebele. Ngiyazi ke ukuthi ngqongqoshe uhlala uyikhuluma ngempela into yokubaleka kokuthi sigcizelela abazali ukuthi ke bengasheshi ingane beyikhiphe ebeleni mawukuthi ngempela isikhathi usenaso ukusikhela nje phezulu esazongena umfowethu la. Kubaleke kakhulu ukuthi izingane zikwazi ukuthi zincele ngoba ubisi luka mama Ntokozo lunayo yonke isidingo somzimba wengane. Uma ngabe ingane yethu siyincelisa nje igcina ingaguli njengezinye izingane ezingancelanga. Uyazi ukuthi Ntokozo ingane encela ubisi luka mama ayidingi nalento esiyaye siyenze yokuthi ingane siyiphuzisa amanzi because ubisi linakho konke lokho. So kubalekile ukuthi sikwenze. Engifisa ukukhuluma nabo nje omama abancane. Ngiyazi ukuthi sometimes kuyaye kubukeke sengathi akukho estyleni ukuncelisa. Kuyaye kubukeke sengathi akukho fashionable umuntu obackward mangabe uncelisa. Kodwa for ingane yakho ukuthi iphile ikhule kahle ikwazi ukuthi be strong siyacela ukuthi izingane zethu asiyincelisa ngoba ayikho into edlula ubisi luka mama.